ukhathalekile ubani wakuphi nokuthi ungakanani. Ladies and gentlemen, sifeza amaphupho akho. Ukhozi FM hamba phambili. Ukhozi FM luhamba phambili kanti ne-hashtag yethu #Westbank how to ihamba phambili. Lamasonto ke ambalwa adlule bekade ke samba ke nawe ke uhambo kolungiselela ke usuku olukhulu usuku lokuthi ufake isicelo sokuboleka imali yokuthenga imoto. uJunior wakwa Westbank uzobe sitshela ukuthi ke yini ke sidinga ukuthi siyenze makuthi sifuna ukufaka ke isicelo sokuboleka imali yokuthenga imoto. Makuthi ufuna ukuyikhumbuza ngalokho ke bekade sikhuluma ngakho lamasonto adlule akwazi ukuthi uvakashele ke ikhasi la kwa Westbank Asset Finance liku Facebook noma ke ku @Westbank ku Twitter ubheke ke zonke ke ingxoxo ke sike izihloko ke ezithi ke #Westbank how to uzothola ke lonke ke ulwazi kanti ke futhi ngaphala ke futhi nawe nemibuzo yakho noma yini ufuna ukuyiphawula okungenzeka ukuthi ke uyifunde ke noma siyifunde thina la emoyeni wena mukade uyibhalile kwinkundla zokuxhumana njengenjwayelo khona udade wethu uJunior wakaduma ovela kwa Westbank. Junior sikubingelela sikwamukele kuKhozi ekseni. Ngiyabonga kakhulu Sigqemeza, ngiyanibingelela nani nabo bonke abalali bokhozi ikakhulukazi laba breakfast show. Siyabonga. Ngibe weekend yakhe bemnandi kodwa? Kakhulu baba umuntu uphumlile nani ngithembile ukuthi ngiphathe kahle. Hayi kakhulu uNkulunkulu muhle. Kanjani? Siphatheke kamnandi. Junior siqale sibonge ngokukhulu ukusiza lokho kade ngibheka nje ku Facebook njengoba bebhalile la bexoxa ukuthi ke izinto ziyatholakala kumbhalo omungena ku Facebook. Ngibheka nje umlando sesuhambile sibheka iziqephu zangaphambilini ngiyilalele ezinye zakhona. Kwamina ngomsakazi ngihamba ngibuye ngifunde futhi ukuthi wow kanti ngempela umuntu uyasebenza. Abantu abaningi sebengompetha manje kuthini bekwazi ukuthenga imoto. Kodwa ke manje ke sekuyisikhathi la sengifundile sengumpetha sengiyazi ulwazi selukhona sengifuna ukuqala ngiyithenga imoto. Qalaphi istep sokuqala? Ngingakangeni lapho nje ngizibongele nje Shandukandaba ikakhulukazi nje su Westbank ukuthi unisivumelo Khosini ukuthi silokhu sibuye sikwazi ukukhuluma nabalaleli ngalo daba. Sifuna ke ukuthi umlaleli phela kube uyena osiphathela uhambo lwakhe lokuthenga imoto anganciki kakhulu kubantu nokuhamba phela ngesikhorekora kuyona into emnandi. Uma ke usulungisela waqeda ngo budget ukufaka isicelo kuba into elula kakhulu. Isicelo sakho ungakwazi ukuthi usivashe lapha ku website yethu usifake khona noma nje uvashele lapha eGalaji elidayisa imoto usifake khona. Mawuvakashele ku website yethu ke ufike ugcwalisa iform lapha yani. Impendulo yokuthi isicelo sakho sivunyiwe noma cha uyithola ngaleso sikhathi. Ngisho ungangena ngo11 ebusuku uyasithola ngaleso sikhathi impendulo yakho. Mangabe uye eGalaji ke le moto lo obhekeleleze imali nemshwalense lo sibiza ngeFNI uzoqiniseka ukuthi uphethe wonke amaphepha adingekayo bese ke ekufakele isicelo emabhanki wonke. Kodwa khona lento yokuthi uthi uyafika sekufuneka lokho ushiye lokho uphetha lokho angifuni mhlawumbe ngithi ngihamba nonkosikazi la ngiyabonga ngisho offer sengithi ngiyafika lapha kuthiwa hayi buyele emuva ulanda ukuthi ungafuna ukuthi kulanda iposi ngiyathutha nje sekubuyele emuva yini kahle fanele ngibe right la kuze kaloko up and down la uzomangala nje ukuthi hawu kanti lo muntu ufundeni isikhathi eside kangaka futhi ngiyacebisa ukuthi hayi nathi ke asithandi ukuthi vele usithuthele iposi. Sikufuna kahle emgaqweni ujabulisa ngemoto yakhe nje. Senhlanu ke Sigqemeza izinto okumele ukuthi uyiphathe uma ngabe uyokufaka isicelo sakhe semoto. Umazisi wakho, incwadi zakho zokushayela, ama-payslip enyanga ezintathu. Ngicela nje ukuthi ama-payslip kube amanje noma ngithi nje a-latest hayo ama-payslip onyaka odlule. Istatimende asasebhange senyanga ezintathu naso sibe nesigxivizo sasebhange. Nakhona kumele kube esamanje hayi esidala. Lencwadi ke nencwadi yamanzi noma kagesi eba nekheli lakho kumele ibe negama lakho ibe nekheli lakho edingekayo. Lokhu ke sikudinga ngokwemgomo komthetho sikubiza ngokufika. Kuyasiza ke kakhulu balaleli ukuthi mabefika nale zinto lezi bayaphathe ongo bangaphatha amakhophi ngoba lokho kwenza ukuthi uhambo lwabo lusheshe lufike ekugcineni. Ngenzeka ukuthi uhlezi uyazibuza lapho ukuthi hawu yini lesikhe ngikhuluma ngayo. Le imele i-Financial Intelligence Center Act. Lona ke umthetho owenzela ukuthi uvikele abantu ekubeni phela izisulu zobugebengu ukuze izigebengu zingayisebenzisi nengane yakho ukuvula izikweletu. Okay. Kancane nje Sigqemeza ibhange lidinga lamaphepha ukuthi phela ukwazi ukubona ukufakaza ukuthi nguwe ngempela lo okwaziyo othenga ovula isikweletu. Khumbula ukuthi uma senza izinto zibe lula kakhulu nezigebengu ziyothola uphotho ungena ukuthi zithathe izivula izikweletu ngamagama abantu. Ngibheke nje eminye imibuzo ekhona la ku Facebook nawe ngebhala wakho umbuzo ku #Westbank how to ufaka leyo hashtag leyo la ku page ke la kwa Westbank ku Facebook. Ngizobhekana lensizwa ibiza ngoDiego Davis inombuzo ukuthi
ufuna ukuthenga imoto yena kodwa manje udidekile kancane ufuna ukwazi ukuthi makhuluya ngendaba yo pre-approved finances lona esini leso bahambisile amaphepha akho konke kodwa usalindele impendulo manje usetshela ukuthi amaphepha akhe kusamele athi uqinisekiswa kancane kusuke eqinisekiswani la yini uqinisekiswa kwamaphepha igama elidume kakhulu ke lapha yakulo hambe sibiza ngama validations okay uma usuhambisile amaphepha akho ibhange liyacubungula iqiniseka ukuthi nguwe ngempela lo ofaka lesicelo sokuboleka imali yokuthenga imoto lokho ke kuvimba phela njengoba besichazile ukuthi igebengu zingathathi imininingwane yakho zivule ngayo igebengu kunemigomo ke yayo le ifika kubhekwa ke nezinye ukuthi nestatement zakho sibone ukuthi ngempela ngemsatha saseleza sebhange usukilethile ukuthi sibone ukuthi hayi ibudget yakho yokuthenga imoto iyahambisana yini nemali oyibolekayo ibhange bese buyela kuwena kuma seliqedile ngaso sonke lesigaba. Okay, angicela ukuvala kananga ulungile kitchen uyibiza kanjalo la ku Facebook naye ufisa ukwazi ukuthi kuphephile yini ukuphatha imali cash mawukuthi uyothenga imoto uma kubungaphephile ungaluleka uthini umuntu onjani? Hayi yazilungile ngingamluleka nje ukuthi ukhamba uphethe imali eningi akuyifake engcupheni enkulu lokho kodwa ke kumnandi kuhle ukubona ukuthi hayi sewongile imali angayisebenzisa phela ukuthi afake ideposit okanye ukuthi uyibekele ukuthi athengele imoto cash kodwa akaqaphele akuphephile la ngaphandle ukubona ukuthi enze EFT ngamanye amazwi lokho sebenza nge-electronic funds transfer ukuthi aye ebhange yakhe ayifake khona ibhange bese ecela imininingwane egalaji noma la ethenga khona imoto imininingwane yabe yasebhange bese ecela ibhange ukuthi lidlulisele khona leyo mali into ayidingayo nje yena ukuthi phela akwazi ukuphatha uqiniseko ohambisa uqiniseko egalaji ukuthi hayi ifake ngempela incwadi zisheke manje. Okay June angikubona ngesonto ezayo isikhathi sami sangivumela. Siyabonga kakhulu Sibongile. Sibonga kakhulu ku Junior Duma Khosi FM wasinikeza olukhulu ke ulwazi ngicabanga ukuthi nawe kuzofanele ke ngifunde ke ngifuna umazisi ke wama payslip ami kumphathi wami ngoba sekulungele ke manje ukuthi ngisifake sami isicelo sokuboleka ke imoto nazi ke nami ifunde ngithenga ifunda namhlanje kufaka kwesicelo ku website yaseGalaji uyakwazi ukwenza lokho nokuthi yini ke le ndaba yefika ukuthi ke uvakashela ka noma uyivikela kanjani isivikela kanjani kwathina uqobo la umphepha lawo kasuke eqinisekiswa lapho ngamaphepha uyibona odingakalayo isigaba sokuqinisekisa kwamaphepha ke uma ke ukhethe ke i-pre-approved finance ubungozi ke bokuphatha ucash mawukuthi ke uyothenga kungcono ukuthi uyithumele ngalo ke ibhange imali le ngabe ke futhi ke ubalekela na ubone imibuzo konayo ngakwazi ukuthi ke ubhaleke na kanjani ke imibuzo yakho kwa Westbank Asset Finance ku Facebook noma uthumele ke i-tweet ku @westbank ku Twitter sebenzisa ke ihloko noma ke #WestbankHowTo ukuzithola ke impendulo esheshayo yilokho bese kuphethe namhlanje ke sonto elizayo sofundisa ke ngokubaleka ke komshwalense nokuthi ungakongela kanjani imali lena yivuka Mzansi ku Khosi FM. Vuka Mzansi hamba phambili.